Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele uhlelo Solve X channel uSiyaviva TV1 lamigama ngo-MC Polobus angihambi ngedwa namhlanje sihlalweni esishisayo naye inkosazane ithe cha izohlala kanye nathi la ingakhonjwe isibhamu ingakhonjwe ngasibhamu ithi cha impela naye uyawusolve X asikwamukele dadewethu sikuphi ithuba ubingelele nababukele emakhaya sanibona ababukele emakhaya ubani esikhuluma naye igama lami nguNelisiwe Cele Mando Sivico ngomsengilela ngithi kusho njalo uhlelo lethu Solve X wena unayi X inapho bani X yakhe yakuphi X yakho yala ikhonophi Okay yakabani sibongo noma ubani ukwena uthi sibone umigama yancela ukuthi sibongo hayi ngiyakusho Okay silandise ke nge-X yakho ukuthi manje niba ama-X niqale ngokuba izithandani nafika kanjani ekuthandaneni kwenu na yini yadala nithandane yini yakheha Samthanda lo muntu ujola kanje samthanda hayi samthanda awuheko yini hayi kuningi afuna phela kokuningi usho kubili nje uthi ngangithanda indlela afithi ngayo noma wakuyigeza lensizwa noma wayikhuluma kamnandi yini le hayi angithanda indlela akhuluma ngayo khuluma kamnandi ngiqhaza amehlo akhe wow asayeka ukuchaza amehlo nifika kanjani ekuthenini sekuyahlukwana manje namhlanje simbiza ngeX hayi indlela engiphethe ngayo ayifani nokuchazwa amehlo akhe hayi silandiswa iphethe kanjani ake ngithule nje silalele nombukele ekhaya sathandana phela kwaba mnandi ke saqhubeka sathandana nje ngiphethe kahle kusuka lapho umuntu angishintshela isikhathi awuphakamisa iphimba sikuzwa kahle bese ngishintshela ke umuntu esengihlukumeze ngasangiphethe kahle indlela engiphethe ngayo eqaleni yebo okay ukuhlukumezeka kuningi khona ukuhlukumezeka ngokwenyama khona ukuhlukumezeka ngokomoya uhlukumezeka ngendlelani sithatha usibeke iziphi lezinto ezakho ukuthi uthi namhlanje ngangihlukumezeka ngoba wayenza u1 no2 no3 ngoba khona omunye umuntu othi angisalali njalo ucansi for 5 days wena yini le wawuhlukumezeka ngayo kuningi behamba uphuza utshwala nje yabuya uyangishaya nedakiwe nje uyangishaya kanti ngaphuza utshwala uphenduka ibhola lakhe uphenduka ibhola lakhe nje ngaphuza utshwala kangasekho umnandi uthandweni lethu amehlo lawa ekuchamile phelile lo asephelile konke lokho ngenxa yenduku kumele induku njalo nje sonke insolo nephuzile kodwa phela angiboni umuntu uthi sengamane dakwe nje bhubhuza bese khona umuntu ngesibhaqo iyayisuka kanjani into yenu ufica uphakile noma uphekile noma ngalelo langa uthanda ukulala nomuntu ophuzile yini iyayisuka kanjani yini le ayithi ukushayela yona mangisuke ngiphekile ngenze yonke into nje bese ngibona nje mhlawumbe ngikhulumisa umuntu wesilisa umakhelwane wami yini usingiqala lapho mangada kotshwala bakhulumisa abantu besilisa ngeke phela ungakhulumi nomakhelwane wakho wesilisa yebo umakhelwane wakho nikhulumani hawu ayithi phela yona umbuzo ubuzayo ufanele ukwazi ukuphendula uthi awusho sithando sami yini oyikhuluma nomakhelwane weindoda ngikhona hawu nabangani bakhe sokabangani bakhe futhi abanye ngisho ngikhuluma nabo oyindoda enesikhwele bayenesikhwele kakhulu nje bayenensolo ezingekho gcina sekahamba uphuza utshwala abuye ngishaya kanti babeqonywa abangani abambini laba babeqonywa amantombazana amambili abangani bakhe ngoba ngeze komunye uthola ukuthi ubona umuhle wedwa manje akafuni ukukhuluma nalabo ngoba nabo bayifuna intombi ezinhle noma yini le wena owuyenza kahle kuyena abona ukuthi uzoyiluza base uyenza nalabo hayi angazi indlela enesikhwele ngayo nje umuntu angazi so lokho kwakulimaza phiki
nanamhlanje osasho ukuthi lokhu kwangikhinyabeza la hayibo uhlezi ushawa njalo isigubhu somuntu uhlezi ushawa uhlezi ushawa uyasebenza usakazi ushiya emsebenzini uhlezi unamabhulu ayi uhlezi ushayiwe nje wadlula kanjani kule nkingi ngoba kunomunye umfazi olapha kunenye intombi lapha kunomunye usisi olapha ongasethola ukusizakala enkulumweni yakho oyikhuluma namhlanje udlule kanjani kulesi simo hey ngagcina ngidlulile kodwa ngandlula kanzima umuntu mase kushayile uthi uyombopha akuthembisa ukuthi uzobulala ngafaka amaphoyisa kule ndaba kuba nzima nje wasiza ukuthi nje ehambe uhlala kwenye indawo wayimanga kwazi ukuthi ngihlukane naye ke agcina sengihlukana naye kanjalo ubona kwakunzima uphuma lesimo ngangibhekane naso isho sengihlukene uyakulandela isho sengihlukene naye wayelokho engilandela uthini la kulandelayo usangithanda amaphutha ayewenza uyaxolisa konke nje lokho ufuna silungisa izinto so mina ngithi angenza ngisakwazi phile lapho bengiyiphile eqaleni ukuhlukumezeka cha kukhona yini ukuthi uthi sake sahlukana saphinde sabuyelana saphinde sahlukana saphinde sabuyelana cha ubungakabi nengane naye bengabi nengane kodwa benithokozisa yebo enela futhi yebo ngamanye amazwi ungami ekutheni akaze akuphoxa ngamantombazane inkinga yakhe bakuyisikhwele namantombazane nje uyathanda futhi kusho ukuthini manje namantombazane uyathanda bakhonzile futhi kusho ukuthi yena yedwa uthanda ukuthi ashele wena akafuni ushele yebo endakaza kubambe ephuthini akaze ngibambe ephuthini imali yakunika wayenganginika imali yini kanti oyihlalele lapha noma enkonzweni wayefika kamnandi ngimthanda awumthanda nje inkonzo ayina profit imali ayina profit kodwa wena uyamthanda lo muntu zonke lezi zinto uyalekha kuzona yini edala ukuthi wayelekhe emalini wayengasebenzi wayesebenza angifuni abantu bethi ngiyakufunza embhedeni wayelekha ngempela cha waye strong umuntu ostrong usuke edonsa isikhathi singakanani ay mina ngiba ayizo 30 minutes bayishaya nje 30 minutes over right nikwenze konke noma nisashaya isindulo nje hayi sikwenze konke nikwenze konke ngo 30 minutes bese uthi hayi no insizwa ke futhi ezinye zezinto ongathi wayekubambe ngazo lezo kungelula ukuthi ungathi ukhathazwa ngo 30 minutes uphinde uyonikeza abanye abantu futhi wayekusukela South Africa ningizima Africa cishe yalezi udaba luka Mandos lapha uyakuveza ukuthi wayenesoka lakhe elihle nje echanywa amehlo nangendlela akhuluma ngayo lo mbhemu inkinga lo mbhemu kwakukuthi umuntu onesandla esilula ehlala ngokumbeka isandla wakubekezelela ke lokwazi wafika esigabeni sokuthi hayi abone ukuthi akafaka amaphoyisa kulolu daba ngoba ngeke ayimele induku njengale ayifuma ukwaliwa lensizwa okwesibili ayifuni ukuyeka futhi isibhaqa mayithiwa ke ukuthi ufaka amaphoyisa indoda yamsabithi ithi hayi impela ingamane aphambane nemvula uthi into aphuma ngayo waphuma ngembobeni lalento ukuthi asuke laba behlala khona wayohlala kwenye indawo ekude kuze kube namhlanje nithandana yebo kodwa uyakuveza ukuthi hayi embhedeni insizwa lena namanje impela samile ekuthenini yayiyenza kahle yonke lento kodwa emalini inqonqele usho njalo yebo kunjalo yebo uyakhuthaza ukuthi amadoda anikeze abantu besifazana imali yani imali la hayibo ngithungiphi imali nawe ngizenze ngibe muhle njengomuntu wakusifazana uthi ukuyiclean uthi uyinaka mina uzongisho nganginakile kodwa uhambe ubona abanye abantu abanaka amadoda abo ngaphandle abahle yebo nawe kumele ulungise lo wakho uthandana naye umenza abe muhle le ndoda mawuyitshena lokho yayikuzwa i-ex yakho yayikhetha ukuthi ayiphume nemali yonika abanye kushiye nikeza abanye mina ngishiye endlini ube material yasendlini nawasha ngiyapheka ngenza yonke into webabhemu thina wena uPaula lapha ku comment section ake ningene nisho ukuthi odabeni njengalolu niyalikholwa noma nilikholwa umbuzo ke kodwa usamile futhi uthi lensizwa uma ingasifuna ukuzoyiphendulela la emva ukuthi sikubonile ukhuluma ngayo ngeke yena wasaba ukuthi simuphi ithuba uma ezofuna ukuyiphendula ngoba kungenza ukuthi lokho kushilo wena mhlawumbe uyamsukela wena ongekho mandla empedeni
wawuyinto ka 5 minutes angeke ngisale ngeke usala angeke nanihambisana empedeni noma usala endleleni gazi uyena sengakusho lokho la hayi yena sengachaza konke kodwa ubekezela futhi ujabulile into enayenzayo South Africa ningizima Africa behleli ke nanangu uNeli wakacele ukuveza konke athi kwamthusanisa nomyeni wakhe noma kwamthusanisa nesoka lakhe lize libe ex nje ngokuthi lahlulwa ukukhipha imali lahlulwa ukufinyeza isandla lingabi nesandla esilula okunye nokunye kwakungeve kumnandi ngoba indlela echameke ngayo namanje usakwamukela ukuthi insizwa le yayikhuluma kamnandi futhi inamehla njani ile ndaba yakulimaza emoyeni hayi seneminyaka ngihluke xa sesinawo 3 years mangathi uyakhuluma naye njengamanje la uyakubuka yini ongafisa ukuyisho kuyena noma ungathini kuyena angazi kahle nje ngisafanifisi ngisho ukumbona nje mina namhlanje angifisi nje akukho ishinhle sencane yothando lutho manje ngacela ukuthi nenze lokho kwesimanje manje ukuthi niba ama friends and benefit angeke unganqaba nganqaba ubuwazi kahle ukuthi enkonzweni yaseCameroon unzima ngana ubamba u30 minutes akahambe no30 minutes wakhe lo akahambe nawo kulungile South Africa ayikwaba ngiyabonga mina bona laba yeyabona nemali yebo bona babedla imali yakhe akaqhubeka ehambe nawo Agobe nezwa insizwa sika 30 minutes kuthiwa hambani nemali yenu ngoba lifuna umnyuka nithi at least 45 to 1 hour. Sema wakhulunela ukukhulumisana nawe kusiyabe ba TV1.